Babukeli lolu hlelo olandelayo izimvo nembono kanye nako konke okuzovela akukona okwendlovu Dingida Film Production kodwa kuyizimvo nembono yekhasi. Africa ndebesilo nginokwatha lo sikhundla ngumzulu wavunga misuvala sekuvala ngamakhanza eMatfordsa ngila komhlabalingana uyazi ukuthi masila kwakhubalo sisuke sizowaza kudokotela Khokhovula futhi uprofessor Sikahla senyama safelo mazini indaba zabantu zakhulumisa khuluma wahlole imphoyisa uma xoshwa imfene kwela kube sikahla senyama gogo lokobili yangixosha impela imfene eGwajo khekhelami ngabaleka ngaza la eDanshin ngeke mani imfene isilwane esimbi lesi isilwane esimbi esingajwayeleki yes lapho ke kwagcina sekuthiwa umaxoshwa imfene ngugogo logobile selikwasempondo uvuma novuma ezizweni isandla sembethizi nomhlaba kwaJo yimi dokotela ngila nje eDanshin ejozini kwamhlaba yalingana khekhelami namhlanje ngibona ushintshile mangithi ngiyabuka ngithi mina hayibo yini manje le yini manje sayigaqile uGomela yawubona umqhele nawe ngithusa umqhele ngiqala ukubona kodwa manje ngithi mina igekhe yini gegeke lawo isikhafu lesi isikhafu lesi amokunake nje mina into engiyenzayo kuyacaca ukuthi isiphiwo sami ngilalela izinto zami esegazini kwaJo ngeke ungithole nje ngikopela into kumuntu ngoba lento kulapha iya ngokuthi wena ulawulwa kanjani abantu abakungena ulawulwa kanjani izipokwe zakho zikutshelani kwaJo nami njengoba ngigqoke nje isikhafu ogama laso umaniphiniphi umaniphiniphi lo anginayo into engenagama mina kwaJo lesikhafu sami umaniphiniphi sikhamba kanjani lesikhafu weGwajo kwakuzalela inyosi kuso endumbeni bayofakaza nje mungabuyele emuva evidweni ethi sigadumzile zazizalele zikulesikhafu ngisho ungabuyele emuva kodwa kase ngiyisusa kinyosi ngithatha lesikhafu lesi ngoba kunohlelo esasisebhizi ngalo sesiright ukuthi ngasifaka ngihambe kubantu ngihambe emadolobheni yabona ngikhululeke yonke indawo isikhafu sikazo lonke nje nongathanda uyasibuka nongangithanda isikhafu nje singenayo inkinga kwaJo kodwa sitholakala kimi iminyanga enesikhafu kodwa vele umkhulu wena inyosi vele uyifuyile inyosi kwaJo zifuyiwe la ekhaya uyabona nje lezi ndumba zonke kwaJo singangena lapha kuneinyosi zakhona singangena lapha kwaSipokekhali lapha kwaSipokekhali kwaSipokekhali phela kwaJo khumbula indawo la indawo leya ethi mawungena kuwe sifaka laba bantu abangafuni ekugcatshwa kwaJo abafana nama-China thathela abantu ukuthi umfaka ireza athi uyapha enyangeni usaba ireza ngoba mina ngilapha ngalolu dala luthi ngikholela ukuthi umuthi ungene egazini manje ke kwaSipokekhali ngifaka laba bantu laba abathi phecelezi bavike abaphatha ama-umbrella egama lenkosi uJesu uyabona abantu laba bane umbrella yegama lenkosi uJesu banendawo yabo kwaSipokekhali ufika uhlale lapha ukhulume nje namadoda uhlale lapha kuzenzakalele Sipokekhali angikuniki lutho kwaJo into engenzeka nje lapha ukuthi ungathi uma ufika embedeni ngikutshela uzothola igwinya noma uzothola upholoni hayibo angithi into okufuna ukuthi bese uyayidla uyihlanganise nelamakhuba ngabili amathathu enginika wona ngoba asicabani lapha kwaSipokekhali so kuneyinyosi zakhona ke ezikhona kwaJo singabavezela nje futhi nabantu aba mina kukho kwami manje engisaba nakho
Dokotela, abantu abaningi bayazi ukuthi ubaba kaBholotsha, ubaba kaMatsafatsafa, ubaba kaKopakopa Dikopasi, abantu abaningi bayazi ukuthi mabefuna izinto, mabefuna ukuthwala, mabefuna ukukhuphula umsebenzi, mabefuna into yokuphila, kumele beze la ekhaya. Nanga umuntu omkhulu uthi, "Sengiyithathile lento, njengoba ukhetha siyithathe lento." Kodwa manje lento isiyangihlupha noma lento isinamandla amakhulu. Uyakhumbula ngelanga wathi ungichazela wathi ikopakopa khona ehlanyayo khona engahlanyi. Le ehlanyayo wathi hey uyalazi uhlanya. Uyabona masikhuluma ngohlanya kwaJo. Sikhuluma ngento efana nokuthi isuke idakiwe ekhanda, esuke ingacontroleki. Manje ke uhlanya lusebenza noma usuthi wena wo luyasebenza noma usuthi hayi usudlile phela luyadla. Lokho kuqhubekile lo. Ngeke man into esuke ihlanya nje abantu bamane bayithathele ngoba phela indlala ibangulaka. Kodwa khona nje into ehlanya utshela ukuthi iyahlanya ulindeleni wena. Manje uthi umuntu ke manje sengithathile la mkhulu sekuyangihlupha noma amandla semakhulu kakhulu. Uyakwazi nomuntu ebuye la umlungisele isigahla. Kuba kanjani? Uma uthathe kimi kuyadependa kwaJo ukuthi yini le uyithathile. Ngalenkathi uyithatha la ekhaya uthe mawuphuma nayo wena yamosha kanjani. Ngoba wegwaJo ayikho lento ukuthi umuntu uzothi mezwe indlala. Mina ngiyambuza umuntu kwaJo. And mina kwaJo noma ungaphathi imali engakanani. Uma ungakabi ready ngalento oyifuna la ekhaya ngiyakuxoxa. Ngoba angifuni kwaJo umuntu lokho ebuya athi ukuthi hayi ukuthi manje sekuyangihlupha kodwa manje umnotho sekufakile. Angingeni lapho mina kwaJo. Mina ngazi ukuthi thathile kwaJo. Wathatha nje uthathile kwaJo mntaka baba. Manje kumele ukuthi into uma uyithatha uyimele ngani ngoba kufana nokuthi usuku usuthatha isikhathi nesinqumo sokuthi uyayidinga lento. Awukwazi ukuthi lento uyayidinga namuhla ngoba usazindlala. What about kusasa? Kusasa usunezinto zonke uthathile wena. Awusayifuni lento. Awusayifuni kanjani? Thathile lento isho ukuthi wena kwaJo once into wayithatha ithi impilo yakho yonke lento uzoyimela. Angithi kwaJo manje ke mawuthi wena hayi lento manje uzindlala mawuzindlala ungezi kimi ngoba uzozindlala ngizoqeda ke indlala. What if sengiqedile indlalo ngalento uzothini? Sikhathi uzofela bazonto abantu zakhuluma kakhulu abantu abayibuzi ukuthi okay u2+ uzayiqeda indlala. Uma seyiqedile indlala uzomelana yini wena nokuhlala ubukana nalento? Uzomelana yini nokubuka umkhofozi? Uzomelana nokuhlala nomjakajaka? Uzomelana nokuhlala nomakhisimusi? Uzomelana yini nokuhlala noTroublemaker kwaJo? Izo zonke ipokoza la okufuna ukuthi abantu ba decide. Abantu konumjakajaka. Hey, abantu sebathanda ukuba nemali bonke bagijima bonke abantu kodwa bese bakhohlwa ukuthi ingabe lento bazokwazi ukumelana nabo noma sebenawo umnotho. Cha mkhulu ngeke sidlule kulamadoda ungawabalanga nemsebenzi yawo. Umjakajaka, uTroublemaker, angazi nomunye umbalili. Ake siqale wenzani uTroublemaker? Umenze inkinga loyo. Indoda engavinjelwa. Indoda engena noma ikuphi. Uma uthi nje wena umuntu wamathenda. Thatha uTroublemaker. Thatha uTroublemaker. Bese siyaxoxa ukuthi umphakela kanjani ngoba indoda esebenza nge-energy. Manje indoda ufuna ukuthi uyifide. Uyafida ukuze izothola amandla. WekwaJo yini engasebenzi ingadlanga. Abantu ezweni abafuna ukucabanga. Enye into nje ihlaziye ekhulunywa inyanga ukuthi le nyanga ikhuluma into enesense noma le nyanga kodwa uqinisile lapho Sotobe njoba simile la sine-energy sikhuluma sidlile. WekwaJo siphustile phela nathi kwaJo ukuze lento energy uyadla umuntu uyomela amanzi. Okunye ngithi kwaJo ufika ukuthathe lapha kuthi makufeka ukuthi kufuna ijuice. Ugijima uthenga 100%. Uthi akuphakela ukuthi Sotobe ugijima ulanda i-orange kwaJo. Uthela amanzi ulisike orange ufake lapha. Uthi phuza. Hayibo. Sotobe uphinde kwaJo. Ugijima uyothenga isibindi kwaJo sifresh. Usibeke eplatini ufake endlini kaguqa. Uthi uyabuya check after 1 hour. Uthi hayi bukathi kwaJo. kwaJo kanti siyakufunda kwaJo good. Uyabona la emhlabeni khehlelam kudaliwe kufeziwe khehlelam kodwa kusizi konke. Kudaliwe kufeziwe kodwa kusizi konke. Amathini wekwaJo mina nginyanga hayi yokucashunwa. Ngiyakwazi khehla
mina ngiyinyanga elaphela la kwaMhlabela ingane eJozini ngikwazi lo impela khekhe lami uPokwezi yamlalela angithi uGatsho zakhiwa yimi Pokwe yes ayi man kwaJo ngithi mina abantu abangaqhutshwa indlala ibayenzise izinto kusasa bazoyisola ngazo shothi umuntu mayefuna ukuthatha lento akadecide aqede ngithi ke manje mina kwaJo sengishitshile khekhe lami ngithi mina uma wahamba ke wathatha ukuthi wathathaphi kwaJo sasingena ndaba thina sikwazi siyaqaka lento kwaJo buya phela mina ngithathe lento ngiyibeke la ekhaya uyakwazi ukuthi uma exawa into noma kuthiwa yilande kuphi bese wena uyithatha uzoyigoya uyifika ngapha kwaJo ayikho into engehlula mina when it comes to iPokwe lento mina kwaJo ngifike ngiyithobule ngiyithathe mangithatha kwaJo bese ngiyoyibeka le kulezi godle ezingale ehlathini kwaJo lapho kuhlala khona lezi sibayazi ke ngapha kunehlathi kuthiwa ihlathi likaMadlubulundela inehlathi likaMadlubulundela mina eliphoqa izinto kubantu ngale akuyike nombani kwaJo ngoba uya ngapha uhamba unqunu weKwaJo and mawuya ngapha kwaJo hayi ugqoki mawe ehlathi likaMadlubulundela hayibo hayi kwaJo uhamba nje kwaJo lapha yaKwaJo uphatha ummese uphatha umkhonto kwaJo akuna ihlobo zakho kwaJo ngapha kodwa mawuhamba khona ngithi mina kwaza wenze konke ubulalo ohlangana nakho kwaJo ngoba yihlathi likaMadlubulundela lapha shuthi siphumelela ngenkani ukudlubulundela kusho ukuphunyuka esimene esinzima manje ke leli hlathi ngale lisiza abantu abaningi kwaJo abantu beze kwa2+2 kodwa uma beza abantu angifuni umuntu ongazi ukuthi ufunani mina ngifuna indoda ethi yona mina sengihlupheke ngaze ngaphela ngifuna umama othi ngihlupheke ngaze ngahlupheka ngifuna umuntu owazi ukuthi ufunani kwaJo ngoba ngisafundisi la sengiyavele nje ngikugcobe Kakhe sanyama safele mose into bazabantu zakhuluma wakholiphoyisa uma xoshwa imfene kwala kube cha khekhe lami sesophetha kodwa wake wathi ngelinye ilanga angifuni ukuyishiya le wathi kunama flag like nawo emva kwethu wathi kwaJo umuntu eyidecidele sushilo namanje ukuthi awufuna into odlalayo wathi uma le flag leli walichaza indlela kusazowachaza futhi waphindwa wakhomba nelinye sifuna ukuza la khekhe lami ukuthi sengidecide ngathi mkhulu ngiyayithatha lento ngiyayifuna lento noma sengiyithathe lento sinamandla amakhulu ngiyawubona umnotho uyaqhubeka khehla lami uyakwazi ukuyidlulisela kwabanye lento ma ukuthi mhlambe sekhaya nginendodana kade siphila sengithi hayi indodana nakho la siphila khona ikhona nohlelo olunjalo akhona futhi nama option okukhetha ukuthi ngikhethe number 1 option 2 kanjalo liba khona nithuba elinjalo ngokweziteji zawo lamadoda owanikeza abantu likhona ithuba elinjalo kwaJo ukhumbula sibuye sibe nesithwalo la okuthiwa isithwalo secontract ilapho ke othi wena angithi lento lenkukhu yami mina ngisenza nje ngenkukhu kuphela abezikhona nje la zijwayele ukuthi masishutha zibe khona la mana ke inkukhu masehambile inkukhu yenzani amaqhude kunenkukhu lezo inkukhu eno +2 oh yes angithi inkukhu wena ebusweni bakho oh yes kodwa mina ngoba umnyama ngiyaguqula kungabi ngenza ubumnyama izona inkukhu mani Nkosi yami ngeke siyeke izona inkukhu lezi ukuthi mase siphosele umbila lapha kwaJo uma iqoshe 2 shuthi kwaJo kule contract wena uzoba rich for 2 years after 2 years uyabuza uzoba kimi la uzoba esinye isithwalo esizothatha esiready for ukuthathwa omunye umuntu angithi ngichaza kahle kwaJo ngikusho kwaJo ukuthi mama ubuya la ekhaya ufike bese uthatha leso sithwalo uyakhona ukuthi ke mawusuzwa khumbula kwaJo isithwalo secontract esigaranted akumele kwaJo ubulawa ukuthi bakugwazile akumele kwaJo kuthiwa wena ubulawa imoto kwaJo lento kufanele ilinde ukuthi wena uzifele ungafaka kanjani ke kwaJo uthi nje uhlele eKFC udla ice cream kwaJo uvele nje udiyazelo uhambe kwaJo umuntu onecontract kwaJo akabulawa ngomunye umuntu kunama sacrifice kwaJo lapha deep so lapha kwaJo uyazifela ufuna ubuye umphefumulo wakho ubela bese bangcwaba igogogo ngapha ngakwini bakhale into engekho kanti wena wa sacrifice uyasebenza yebo wena ufuna ukuba ubholotsho wena ufuna ukuthi uphumelele ngesikhathi esincane ufuna ukuphumelela ngendluzulu ngizolo kubuza ngisikhahle okay sengisacrificeile ngempilo yami ngahamba ngazosebenza la ekhaya umndeni wami uyaqhubeka nube right
Okay ke kwaJoe. Umndeni wakho uyaqhubeka ube right. Na inkinga. Yebo. Ngiyangifundise mina kwaJoe. Ukuthi lento phela angithi kuba nesibikezelo sezulu ayiveli imvula inethe. Yeah. Ay. Sikhuluma ngecontract. Ay. Isibikezelo sezulu. Okusho ukuthi imvula injani izonetha isukisho ukuthi ke manje mayiloko lishintsha umoya wena ayi lavungazela ngempela madoda kwenzakala vele kwavela kwaJoe waphakama umoya sikhuluma ngezithwalo zangempela kwaJoe angithi lento ke kwaJoe isho ukuthi qoqa impahla uyifaka endlini khontezayo wena ke njengomuntu othathe le contract sekufanele ukuthi wena nokwaJoe isikhundla khundla ube khona umuntu omethembayo ekhaya ozomfundisa ngalento ukuthi njengoba ngibona ngime kanje nginamabhizinisi singahlulwa amathenda izimoto zingafi ama truck angaphuki silokho izinto zethu icwebezela nayi into engime ngayo la ekhaya ngisho abantu abashiya abantu kungafani nasendulo endulo kwakuthiwa izinto ziyacrack zayicrack ngoba zazingasenaso isisekelo umuntu osoyigadile impahla kababa umuntu osoyigadile iplaza kamkhulu akasekho umuntu ngoba wena wathatha kodwa wakhohlwa kubatshela abantu iqiniso akusafihlwa manje hayi kusho ukuthi lento sigadla se umuntu mayese ethathile lento uyabuya zosebenza kodwa umndeni uyaqhubeka kusho ukuthi uba yidlozi elilekelelayo use behind the scene wegwaJoe kosebenza lo ambekile yena wamisa enyangeni wathi inyanga yami lokhu ngicela ukukushiya la ngoba isivumelwano sami nawe uyasazi lalela ke akusekho yena wafa kwaJoe akusekho kuzomhlanganisa nalo yamndeni usalawula yena ula lo mfana uzoba yiso enokugadifa ngamandla washiyele nguye lo solinda ukuthi makuqhamuka omunye athi ngumculi ngimnike lo ngoba naye lo wayengumculi hayi yayizwa ukuthi ngihambe kwaJoe naye sizocula duma yabona mayisedumile kwaJoe mayisedumile sekushayilanga naye uyahamba futhi naye uyangizwa kwaJoe ebuyezela kwa2 plus ayabafethu futhi sovelela la khehla nami phela kwaJoe izinto yabona sike sikhuluma izinto kube ngathi hayi umdlalo baya advertise abafuna siye kubo lana kuphoqa umuntu uthoza ka2 plus khehla lami kodwa uphoqa isimo sakho sempilo kodwa sikhehla sasophetha usibonise elinye page kulonyaka nokuyinto engizohlezi ngikhuluma nabantu abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga ziskema abantu abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga into eziyenzayo ziqola abantu wafike wena wathi cha kwaJoe ngifuna ukuvezela abantu ukuthi nginekhaya nginobaba nginomama kunezingane kunonkosikazi kunabafowethu umndeni nje uphelele kwaJoe kunenduna kunenkosi yendawo uyisakhamuzi uyaziwa ukuthi wakhephi nasekhaya yazi ukuthi wakhephi ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi izinyanga ziskema abantu enazini azazi ukuthi ihlalaphi wena wakuveza lokuthi noma ithathwa lento kodwa manje uyasiconfuse ngoba phela wena umndeni uyaphila sigadla awunginike ithuba ngikhulume khehla lami ngoba ngathi ngiyagadla kanti kwesinye isikhathi isitimela sishayo sejantshini mina ngibathanda bonke abelaphi bendabuko na wonke umuntu ophila emhlabeni Southern Africa kahle ngilana wegwaJoe mina kwaJoe nginenkolelo ukuthi uma ngiskema abantu kufanele ngabe ngiqashile eGoli ngifike eGoli bashang ngibaleke ngishintshe icutting ayi mkhulu ngiyasuka eJimston yahamba manje yahamba manje bahlala ePretoria bashang hayi man uPlaza kayenzi lonto ula usedanish awuziphela ngiyakhuluma kwaJoe bani eDanishin ngiseJozi esigodini saseDanishin yebo ngisebenza uLwesini uLwesihlanu uMgqibelo awungizwa kwaJoe uLwesini uLwesihlanu uMgqibelo lalela futhi kwaJoe khehla lami angifakele imali anginawo WhatsApp
angikwazi lokho ama social network lezinto zabantu awukho Facebook ngoba kune page lapha ku Facebook eligijimayo kuthiwa u2+2 2+2 akuwena loya akumina ngikwazi na Facebookini ukuthi yini lokho kwaJoe awufakela imali ezitolo ngifakelwe lani imali phela kwaJoe ngithe ngikhumbula mina ngiyinyanga nabantu bagcwele lapha ngokutshela ngibabona abantu uthi mawufika kwaJoe kimi uze wena sibonane ubuso nobuso manje ngasibalekela kanjani abantu kwaJoe abazali bami bonke bayaphila kwaJoe kwaJoe akekho umuntu nomuntu nendlela yakhe yokuphila kodwa mina ngikhombisa abantu ukuthi ngwasekhaya ngiyamthanda ubaba nomama ngoba ubaba wakwazi ukugcina lesikhwama sikamkhulu ngaze ngakhula wanginika sona wangaba namono ubaba wayithatha lento ngiyabanika futhi abantu mina ngilaphela nje komhlaba elingana ngiyahamba kwaJoe mina ngigadwa ngihamba nomaphi angisabi lutho kwaJoe angisabi lutho ngoba mina ngazi ukuthi angiyena umskeme wabantu kodwa mina ngumsizi wabantu futhi ke kwaJoe mina ngibiza umuntu lapha ekhaya umuntu ubiza ukuxakeka bese zakini bese kwaJoe ngiyamlekelela umuntu ngokwesintu ihleli kwaJoe la olosino lesihlanu ngigqibela wonke umuntu onenkinga kwaJoe akeze la ekhaya awunkusami ngizothini kwaJoe ngizothini sikhathi senyama asibambe khehla lami asibanikeze inombolo yala ekhaya kwabantu abafuna ukuza la ekhaya baningi abantu ahlezi bengihlupha nami bethi sifuna inamba ka Dr 2+2 usuzwileke akafakelwe imali akekho ku Facebook uma umbona ku Facebook usukumbona kuma channel ethu usukumbona eshuthwe yithina nako TikTok nako kuphi I channel ikhona futhi ku YouTube Dr 2+2 iyona futhi okwazi ukubonakala yona mkhulu asibanike nami mkhulu sengivala khehla kwaJoe ngivula ichemist lapha ya eManguze ekhoneni la kaAfbop umuqhamuka edorobheni umuqhamuka la ngakosikhemelele ka right before Afbop ngavula ichemist kwaJoe elekelela kakhulu abantu angithi ngiyabiza mina kwaJoe wekwaJoe mina ngibiza ngempela wekwaJoe ngoba mina ngazi istory sami angizuthi ngithini wekwaJoe mina kwaJoe ngibiza ngalendlela ukuthi abantu baze bathe ngwangena kanjani ekhaya nge1000 mina nginamsebenzi phela nguncenga mina ufuna usizo uma uye enyangeni kuthiwa kudokotela iconsulting ithi 1000 wemxakekile enza lokho ungenawo umusu uhamba ukhuluma into engahlangene nawe ngoba awu afford shuthi awukabi sezingeni lokubonana nami qala khona phela komasifufuse up until ube ready yokubhekana nami uyangizwa ngithini manje abantu bashinta abayithandayo ke nami ngisho ngikuthanda ngomlomo wami nayi ikhemisi eManguze abantu abagijima kuneyiwasho lapha kunesiwasho sekopakopa kunesiwasho sekopakopa kunomaconsi pha omhlophe nobovu yabona nje ngibaphathela izinto eziningi ngempela lapha ngifuna eManguze umuntu ophathwa ikhanda agijima ekwa 2+ yabona afike nje abheme khona lapha sometime khahla ikhanda liphele ngithanga phuma umuntu lapha ekhemisi amangasizakalanga so nje ngiyacela abantu ngempela bayikhuthalele indaba yalapha ngoba iwasho ileze iship iwasho ukwazi ukuthi zikuvulele uzuthola amandla phela yokuzobonana nami ngqo inhloso yami bekuyilo wekwaJoe khehla lami asibanikeze inombolo yami bazalwane yinye ungangibingeleli khuluma lokho kufunayo olesithathu ngiyatholakala efonini isonto kancane kodwa nalo isonto isonto lesithathu ngiyatholakala efonini ungalokhu ubuzi ukuthi nginjani ubungichathile yini mina I'm always peeling uyangizwa ukuthi ngithini ngihlezi ngiphila ngoba mina ngingumphilisi wenu kufanele ngibe ready sonke isikhathi ukuze ngizokunika le attention enidingayo ngeke wena usuku ukhala uphinde nami ngikhale dokotela hayi ngeke manje mina ufuna ungithole wena ukhala mina ngikwesula inyembezi bese nginika amaqhinga okulilisana nempilo bese nikhohlwa indaba yezulu nithi nisebenzela izulu ungalazi nokuthi likuphi mina ngidokotela osebenzela okwasemhlabeni uma unenkinga wena la emhlabeni yasemhlabeni lenkinga bonga mina makumele sithakathe makumele sibulala makumele siphilise ngoba yonke into la ekhaya ngiyenzeke ngani ngenkani 0727378514 0727378514 ungabuza amaningi lapho ngeke ungithole efonini ngakho ngithi kwaJoe lesino lesihlanu umgqibelo uma unenkinga nami ngeke ungithole efonini ifoni yokuthi kusetshenzwa ngamaphi amalanga bese uyenza wena khumbula igate 1000 rand
Sikhathi senyama safele emazweni into abantu zakhuluma khulupho isimaxosha imfene kolube mbodla. Sikhathi senyama ngehlale kunje totela 2+2. Kungahlala kanjani igwajo? Hayi kubi nje. Ngoba thina umuntu uma enelumbo sikhipha ilumbo kusala umuntu. Hayi khumbula ngisebenzela kwasemhlabeni. Uma umuntu enenkinga emsebenzini mina gwajo. Ngiyabuza gwajo. Ubani okumise kabi? Ungathi unenkinga emsebenzini. Specify icacisa ubani okumise kabi. Bese ngiyambhaza ngimenzele callback. Hayi mina gwajo nginkinga yami ukulekelela abantu abaphila emhlabeni. Wonke umhlaba amagumba amane ngikhuluma nje kukhona abasuka phesheya kwelwandle gwajo la. Hayi ngisho phela bazoyibona le video ukuthi sengikhuluma ngabo. Abathi gwajo sikhuluma ngequality.